boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase uphodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. Ufuna ukwenza ja uthelizwa ephakathi. Hey Mzansi, I like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mntanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Tamini. Shendere bobo. Si popo. Si bambala. Sesiyahamba sobetha umoya e50-50 sawubetha umoya sesiyahamba sawubetha umoya e50-50 sawubetha umoya ngoba stand up. Thank you so much 50-50 ngobo. We came, we conquered Eastern Cape. You owe us nothing. Yes, nothing. King Ginger ka mahu. Ayibona into yami, ayibona mama Slam. Babu beseli no mahu. Ubaba beseli no mahu kanje. Kanje, lo ngimbamba nje. Ngithi hu, ngijahu lo ketho Ginger. Ngijahu, ngithi mahu. Thank you 50-50. Thank you to everyone, the management. Thank you to the staff and thank you to everyone who pulled up. This is CMTV. Awuniyobahlukanisa sengibuyile eGoli. Ngine energy eningi. Take me to the couples. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuye ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthelithwa iphakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Sodlala abantu la. Yabo kunezinto welcome ngifuna ukwazisa zona. Mina nginiyathembana na. Iniyathembana na ithi sonke. So siyibhodi. Asicabani thina nama-viewers siyabonisana bangibonisile ukuthi i-intro ngiyibuyisa ngaboniseka uyabheka awuthami angiyakufanisa mfethu ungadini nginibonile amanamba ngalesi sami njani wena kwazi mfethu awuyeni lo mjito okuyi-Big Brother lo wawina hayi cishe umfane naye awuyena wena ubani kuma-practicum Victor. Njamuvili. Vicky Yo. Hayi. ubani Veli. Veli sorry bengakuzwa mfethu mina nguking mfethu yabo ya ngiking Ginger umamazeni ubani kami Umatsaha. Eveli yazi ungadini mfethu ngicela ukunibuza few questions bese ngiyamdedela shothi manje siphuma esigela thina siphuma University of Ngwenya Creative Arts manje sabe sibuza abantu ama few questions after these questions ngiyakuthembisa vele ngizokudedela mfethu. Yes. So wena my sister no put vele niyathandana? Yeah. Senesikhathi ngana nithandana? 6 months. Ungathini uthandayo ngaye? Young kid. Phethe soft ne? Yeah. Now umphethe soft. Kakhulu. Wena vele wena yini bethe uthandayo ngimamazi? Ayinkinto mfethu sombona isipam. Isipam intshiza. Hayibo. Vele awutshele mina awusondele dog. Akubhlungu. Ngubhlungu. Ama-tattoo. Hayi. La ngathi akuwani itika lezi. I mean it goes the dog. No, they're nice. Pick up. So my brother, I want to know from you mfethu ne. Njengoba uqalile ukuthandana no Umatsaha. Umutsehang. Njengoba niqalile nithandana mfethu. Ungathi mfethu yiziphi izinto mfethu ezincanywayo kulolu thando leni ongathi mfethu uyamfila and ukwenza ukuthi ube calm.
Hayi mfethu ngikhulumisa ngakhona bo. Like you understand like my face isn't unlike ifamily yami. You know understand bo. Like umuntu different. Abanye akabona icele ijanga mfethu afani nawo. I know. So when necessary, I want to know from you ukuthi njengoba ukule relationship no my brother sentonse inyanga engaka ikhona yini into mhlambe deep in your heart eke yenzeka that you wish to to apologize on. Ayikho. Hayi ngosani ngapha siyasha ngapha ayikho. Hayi ayikho shame. Yonke into nje uyenza right. Today mina ngifuna ngakhona. Nawe ayikho into ofuna ukuyixolisela wakhuzuka kuyo. I think izoba you1. Yep. Ukuthi nje nginokuthi ngiphume nabangani bami and then khoshi ifone endlini and then uyakwada yena so. Oh, so uyaxolisa for that. Yeah, ngiyaxolisa. Ngixolisa kahle mtshele. Oh. Ngiyaxolisa ukuthi ngihlezi nje ngishifone endlini. So like yeah, ungacanga ukuthi mhlawumbe ngenza izinto nice. I like the fact that uphethe umuntu honest ongekho shy nanokuthi makunama mistakes awabonayo akhulume. Wena ma brother khona into ofuna uyixolisela ku my sister. Mina ngenza lutho. Uyazi ngiphethe kahle. Ayikho mfethu. Uyazi ngiphethe kahle. Ne, uyazi angithi. So wena bhuti wami in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani umuntu wakho? Yo, clip. Iclip ane? Sure. Wena my brother in a scale of 100 ungathi usithemba kangakanani? Clip. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle kuye kuphela. Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? 100. Wena usithemba kangakanani? 80. Oh, nongayithembi. Yeah. Ukhona omunye umuntu othandana naye ngaphandle lapho. Akekho. Uyamthanda ne? Kakhulu. Nike yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Awumakhe. Umuntu wakho ungamsabi. Hayi mtetele. Hey, nawe usumdamba kakhulu kanti umjwayele. It's ngintetele bafethu. But I just want to say thank you bhuti wami. Sondela futhi ungangisabi. I just want to say thank you nje ukuthi ungiphi isikhathi. Awuthi yami kunento engiyenzayo la sister. Kuthiwa loyalty test. Loyalty test whereby we switching phones for 60 seconds. Wena ugaya umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds. Ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi ufletha nabo. Amajona nje ama unankinga ngoba wena awucheat. Yeah. Nawe sister awunankinga. Hayi anginankinga. Yeah. Uhleli kahle 80%. Yeah. Awufuni ngikadela u20 ngikuthembe mina. Ngithi ngithemba 100. Edeke. My sister akasazithembi yena 80%, sengimthemba mina 100. Ne? Sure. Uzonginika ifoni ke futhi. Yeah. Sister ngiphe nawe yakho khona sizoyenza ikhapula. Iswitching. Eish. Yini? Alutho. Indaba sizonjani? Yini kuyathi usign? Ngiyanibaleke nawe nje. Lutho. Sibani kanje yabona nje nawe. Hayi. Indaba. Hayi lutho. Sizonjani? Angiright. Kwenza njani? Lutho. Awuthi ngibona ngidala yaba, ngikala yaba. Ngale yakho? Kala ngiyakhe. Yeah, ngikala ngiya. Yeah? Kala ngiya. Yeah. Awuyivule. Sondela seswami. Cause i-boyfriend yakhe yangibalekela. Okay, right. Relax. Now what's up? Okay, mase ngithi sapha nje thapha la. Okay. Makuvele igama lakho la ungitshela. Okay. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshela. Ngoba lezo ifebe yizo izobe iququdwa umuntu wakho. Yeah. Yeah. Okay. So bazokwenza isilimo. Okay. All right, sengizokutshela. All right, guys. My name is King Changer Cream de la Cream. We are on WhatsApp right now and we are about to type that Chinese. Type lapho uthi I love you. Yo. Kondala. I love you. Sikaje. Hayi Eish. Inda. Lutho. Khona abanye abantu mhlawumbe abangani bakho unokusho nabo uthi I love you. Yeah, abangani abatosa boya. Yabona. Hayi da. Kuyabonakala umuntu. Okay. Oh. Okay. Na veli we. Okay. Ubani uLuyanda? Oluyanda. Mfethu lo yabula
Ayishuza ngangizwa. Ngakhumbula ngikhuluma ngayo ngangizwa nje yawo. Uluyanda umuphi? Uluyanda lo ya. Lo ngikhuluma ngayo kuTelethona naye. Yobheka ama-movie izikutshela ukuthi ungakwadi ngizobe ngabe nontombazane. Hawu uyobheka ama-movie nentombazane. Pho wayebhala ukuthi I love you pho kumngani wakho. Bazane. Yeah, like anibathanda abangani benu kanti? Bamthanda umngani wakho? Mina nginawo abangani babafana. Mfethu ubani Luyanda? Ngangizwa. Akwenzeni? Sister ngicela udelete lapho ngifuna ukubona ukuthi Luyanda uzovela yini. Awutype OC sex. Okay. Sibona ukuthi iphepha liveli yini. Awuthemba ubani Luyanda? Umkhiphe ema-movie uqeda lapho uthitshela Mina akakhiphi. Ngangithiphi. Hayi, ukangikhiphi. Awukho available nje. Uyazi u-actor. Angithi wena u-actor as if like wena you are always there. Type sex lapho sibona ukuthi lo bitchikazi uyavela yini. Hayi, usebabhekile futhi. Awuthemba ubani Luyanda? Ngibe. Awuthemba ubani Luyanda kanti? Ayilanda umngani wami nje. Yazi mfethu lomjito uyafana ngempela mfethu. Nolokhuza nokuphika ungicela utshela ubafufethu angasondeli la. Push. Sithi umngani wami lo, ngithi umngani wase-high school. Amayisenzo nifaka kuma-inside. Ayifai manje. No. Ubani uLuyanda? Wena ngabe uyaphendula nje ukuthi ubani uLuyanda? Umngani wami nje. Kuphela. Hayi. Umngani. Marulele naye. Awulala. Oh, really? Sister. Nice. Sister, akuyena lo mjito kwi-Big Brother lo. Akuyena yini? Suye lo. No, unale chami yakhe. Phela namthaka bamthengela umuzi. Bamthengela yonke into ukuthi umhlobo uyamthanda. Unamathathu njengawe. Awuyangifanisi. Awuthame mphika uLuyanda. Akakho. Oh, no. Bye. Okay, awuthame. Wena noLuyanda ni yini? Niyabangani? Yeah, singabangani. Angikaze nenze next ne. Lutho. It's okay. Angikaze nenze next. Nayi proof nje. Hayi ungawari. Nayi. Hayi ungawari. Semfonela. Khuluma ke before ngenze call. Okay rap. Hayi simfonele. Hayi isikho lesi. Awuthekho ngigcwele ngayo iyashesha. Yashesha. Yabo nje kuyashesha. Yasebenza. Yeah. Uzimthoze manje. Then I'm going for. Oh, ngathi simthole ngoba sesifanele. Hey, that's fine. Yasifane. Special. Hayi. Amajute ngesipana nawo lawo. Ngiyafona manje. And ayaringa dog. Luyanda, Lusanda. Hola my brother. Hola. Salud. Hi. Now. Nentanta le ntombi. Hello. Hi, ngicela ukukhuluma noLuyanda. Luyanda uba nofuna ukukhuluma naye. Oh, Luyanda, ukhuluma noKing Ginger lana mfethu. Uyamazi uvela? Yeah, mara why? No, shitha siswami ngifona on behalf of him lana. Bengifisa ukwazi ukuthi wena naye yini. Niyathandana, noma ningabangani, noma niyavana, noma niyathengiselana. Hayi, umuntu wami. Ubuwazi kodwa Khona sihlangane maybe 3 weeks ago. ubuwazi kodwa ukuthi unomuntu yena. Hayi, azangasho. Mara umuntu ama straight, musikushuthi yimi umuntu wakhona ke. Kumele sifonele omunye ngoba yimo straight. Siswami sacela uyikhulumela. Hello? Nangithi Singikhuluma nobani manje? ukhuluma nentombi yakhe straight ke no 6 months. 6 months. Bani wena ngigama? Ayifuni. Ayifuni wena leyo. Why wena uthatha amadoda abantu? No, but angisho ngiyatshela ukuthi yimi umuntu wakhe straight. Nayi indoda iyaphika la nangu yaphika. Awusami ikhulumele phela. Ya manje mina Ukhuluma nentombi yakho. Hayi Luyanda. Ungazohlanya mfethu mina nawe sayishaya umyancane. Intombi yakhe yahlanya. Sintombi yami. 3 weeks. Umyancane. Abangoni ukuthi ufuna umntwana. Oh, sumdile la. Usube slim. Mina. Umntwana. Nini? Yazini, Ushobo maphupho. Ngiyokilanda lapho kini. Ngihlala phi? Hayi. Ashongo yini uthi ufuna umntwana? Hayi usangiyene no mfethu hayi yangikhaphala. Uthi ufuna umntwana ngithi. Hayi yabona Luyanda mfethu ngiqabanisa nomntwana manje yabo.
Eliyanda unomuntu wakhe ya6 months. Lo muntu unamanga mfethu. Luyanda. No, angithi ngizokubonisa ngokuthi ngizofika lapho kini ne and ngifuna ukwenza sure ukuthi ngifika nge-truck enabantu naphakathi bazokushaya ezinye impama because wena dozens empama hayi impama eyodwa dozens ngizeva lo Awuzi nabo ke. Ngaza nabo bantu bakho. yabona ukuthi abaphikani Usangene mfethu. usangene ngani okay khuluma ke unamanga ngani okay why kumele simfonele aza confirm ngoba ngabe ukhuluma sister wena uzwenza njani ngale decision njengoba umbona lo ukuthi uyafeba Ukuthi ngiwastile kahle kahle. Ufuna ingane napha. ufuna ingane unama why uyifuna kulomuntu Call. mfethu. I-proof ikhona. Luyanda, I'm sure uphuzile lo muntu leyo siza ukhuluma. uphuza manje maniphuzile niyathandana Exactly. Sho ukuthi kunjani. maniphuzile ninikana ingane phela ushilo wathi uyitrayile ingane kokuqala kwangenzeka Nayo. Hayi. Unayo ingane? Hayi. mhlawumbe unayo noluyana Hayi, lutho ngida. Fala lila abantu asahambe manje. sazochecka nefoni kama isister wena sister uzoqhubeka nojole nalomuntu umbone uthi athembakala sisiwami ngeke ukhuluma iqiniso Yabo ukuthi ufuna ukuhlukanisa. Yambo. angifuni ukunihlukanisa Yambo. sister ngicela ukhuluma iqiniso lo mfana kuyena lo mfana kwe-big brother lo Akusuye. Akusuye. Uyosihlukanisa. awuqaqele lishet lakho ngifuna ukubona ukuthi amathathu wakho akuwona yena amathathu wale mfana kwe-big brother Ngiyabona ngipapaza naye after asambe ngiqe. ungahambi sazochecka ifoni yakho sister uzoqhubeka ujole nalo mnika ifoni yakhe futhi vele ubolile awubolanga wangaqolisa uthi yami Kanjani ngixolisa kanjani? bathi uyamudla lo mntwana Angimhla. uyasho uzamcela umntwana Bathi umcele umntana and Yawazi amantombazane ufuna ukumosha khona yena azoba ne-opportunity sokuthi amuvi. Cela ukujele ukwazi lapha yethu. Sasana ukungane esikolweni. Nyalalana. Leli lichomi. Hayi ayithanelwe. kaqishethi Ibilo. Yasenzani next. Yasenzani next mina naye. Like iphelela ku emlomini like siyakhuluma kuphela. Like kukhuluma kuphela, So uyahleka manje ungenza ngathi nginamanga. phela samthanda ngito unawo amanga. Asamanga. Yabo. kaqishethi mhlawumbe uzokuxolela qaqa funa ukubona ukuthi akuwana yini angiqaphana angixabanisi ngikubuze kahle awuthi yami ngathi khona into ofuna ukuyixolisela wathi ayikho kodwa ubhizi uthathana lo mntana umyisa kuma-movie uthathana lo mntana nidlala ngegama elibalulekile igama elibizayo u-I love you abantu abathandani. Mase singabathi siyathandana barasilalani. asicelani nabantwana Awuna proof yokuthini ukuthi ngimlalile. awunakho nje lana ethi umcela isex nikhulumile ngesex Ikhomvu. Ukuthi wena yesterday it was a night. Ukudawa nje nakho. Dawa. Okay. So wena uzothanda mengenza kanjani? Ndabuza. Wena uzothanda mina mengenza kanjani? Buye ekseni endlini ngigeze ngibe muhle ngihambe ngiyobona abanye abantu. ya hambe yodwa Dawa. Ufike phela phela ngirong selila. Ngirong. Yeah. Police selfish ke. sure yakho awuthi yenza nje Hey. akhiphe isifuba so ngalokuthi kodwa nawe usachaza usaxolisa akhiphe isifuba baba Hey. Now uyazi ufila kanjani nawe ayengikwazi ukuluza manje. Manje? Mfethu hawu. Uyazithanda kanjani? Konje athi unesikhathi esingakanani ejola? 3 weeks 3 weeks. Wow. imudla Ngimdla. niusamphela ingane kumnandi mina ngiyayikhumbula le mpahla yabona umuntu ocela ingane suka lishelela uzubona ukuthi angeke nanengane ingenzeka la Hey ngeke ngifana nomuntu wami azabe ngikude manje mfethu. awuxolisi yazweni Ipolisile ukuphi basahambe ngiyacela. Basimoshela isikhathi ngabe sesigude manje. ayisizidere yazweni ne-boyfriend yakho angisho lutho okwenu-ke lokhu yabona kulokho okwenu angihlale kuthiwa mina ngiyabaxabanisa abantu abathandanayo kulokho siswami i-decision eyakho kodwa mina bengithi kuwe as an advisor mlahle lo Ne? Yabo uyangabani. Into abandiba abahlika sixabanisa athi. and wena uxolisile yena yazi axolisa
Yeah, so check ifoni yakho manje. But kukunina ukuthi nizoqhubeka yini, mhlawumbe nawe uzoba yini kule stream sakhe. Njengoba umbona ukuthi unolusanda, luyanda lomlusanda lo lentombi yakhe. Yeah. Yeah, ne? Yeah. Ivule. Ngicabane so check ifoni yakhe bese ngimdedela. Futhi. Awuchitha ngithini sister? Maphathe kabi, bamba. Was sumngani wami. Now what's up? Dog, mase ngithepha uzothepha la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye ithipha la ungitshela. Ngoba izobe inonzolo umuntu wakho. King Ginger Cream de la Cream intona sengcobo. We are on WhatsApp right now when we are about to type the trenders. Thapha lapho uthi I love you. Sondela mama, sondela sobani manje. Wena abakusheli nje kwawu right kanje. Abakusheli? 50-50. 50-50 ne? Yeah, sengcobo. Ngitshele phela nami ngithe ukukhuluma. Bani sabe? Cha ngene la thapha ngene phakathi. Scroll phezulu. Ngena la kwimita ngeke. It's bani sabe? Chumi yakho. I love you. Chumi yakho. Angimlona irabya. Wena utsama ukuthi chimza hawro wena you love. Ingafanisi izinto. Yabo into zenzayo. Ungasondele ngane na uthi ayisondelanga lengane kwena. Musukhala. Nawe unentombi yakho. Musukhala. Wena ungakhala wena. Manje somlaleli. Uyabuza. Uthini? Mlaleli. Namanga. Ngoyi mfaka. Simfonele yini simbuza ukuthi Ufoneleni vele noma. type sex. Delete lapha. Type sex. Ngadino nje yami. Nawe uyenzile lento. Yeah. Sondela sister. Niyibona ukuthi nobabili. Ungathi uswa isex oyenzile. Hayi ngeke asifani phela. Anifani kanjani? Hayi ngimenzele lutho. Hayi nathi ngesikwenze lutho. Yabo the only thing ongayenza uthi yami ukuze usizakale mhlawumbe uzoba qaqishethi. Noma thathu. Yeah. Nosathuwa. Nice. Lawo ngihlezi uluyanda ohleza wa. Mthaphelo. Brasha. Ehleza brasha. Uyawabra. Uye lempana. Yazi ngilikhohle igama lalo mthito ku Big Brother. Uyafana kodwa naye. Nisendelana nezithombe ngiyanibona nimnandi phela. Ithombe unlike sleeping with him. Hayi sister ngeke usendele impana engakakudli kanje. Waza welcome. Yini into engenzayo? Awukahle. Awu sister. No, it's fine. Kulungile. Mahle kodwa ma. It's fine. Awuthami. Nawe kodwa. Okay, manje ithini ke decision yenu kenini? Musukhala. Nawe kodwa uyayenza lento ndumnandi ngayo. Ngikhala mfisi. Manje why ukwatile? Ngishilo ngixolisa. Okay, wena usister emexolisa kwena ngizomxolela ngoba yena ukuxolelile. Hayi Xolisa fuck was fair. Okay, nawe. Ubani igama? Abomtheni. Angizwa? Ubomtheni. Ulo. Ngahomo ba yini into ezenzayo? Wena yini lezo zenzayo? Mfitha ngeke. Awuma for mina kucelume kancane because like ngibona ngathi we doing the same thing. 50-50. You're doing the same thing. Fana nesame. Why don't you just call her and call him? It's not like we're dating mina naye nje. Bemdlana nje. No, besides ukudlala like. Ingikuthi yena uhleze ngefo. One thing about him. So wena sister uyakhuluma naye ukuthi inkinga yakho uthi yena uhleze ngekho. Uhlezi engekho like akekho noma nje ngakhuluma naye ekseni uyavuka uyahamba. It's always amajita every day. Lento ingamajita. Sayechila namajita. So wena sister uzoqhubeka nojole nomuntu ochila namajita. Alright. Big Brother, when uzoqhubeka nijole nalo. Ngaphansi. Para ngitsa yabo. Mhlawumbe umzansi uzo collect imali nawo uthola umuzi. La mthito wathengelwa ngisho imoto. Angiphaphasa. Kuba noluyanda ke uthami. Yeah. So now samthanda ngithi lisho likhiphe.
Uthe isifebe likhiphe ke lutho samthanda. Ukumthanda amthanda udawula entayini. Let me tell you something ne. Mina ngisisona isifebe umuntu lo ngilala naye kawu2 wena mina futhi ngibona wena. Ngayi2. Ya kawu2. Wena ngisho nokuthi akekho yi1 khona wazi wacela ingane nayo le sister 2 times a lot because phela okokuqala mhlawumbe ngoba u-day and night okwesibili ngoba Ngasitshele wonke amalanga sisilima phela. now no 3 weeks wakho ngiphusha luyani Oh super weeks. so nizokwenza njani ngiyazi usamthanda nawe nangiyazi usamthanda but angizile mina ukuzolungisela inkinga zenu la mina bengizama ukunisiza ukuthi ni-understandane nini ukuthi no2 niyafebelana so no2 niyadeserve ukuthi ukuthi eyi wena nawe sister ungiphoxile mara awuthama uzoyilungisa le nto Yangasubuna phambili. uyaya phambili naye mina ngazi uzosho yena ngithi wena uyindoda yefamily Ngisikhulume ngendlela. okay oh senihamba hayi sister ku-right don't before ukuthi isimoshe anginimoshelanga ngikusizile baba uqaqishethi baba Big Brother qaqishethi mfethu indlela ishona ngapha hey Big Brother indlela ishona ngapha hey Big Brother ngapha phela niyalahleka niyaku freeway mani yale qaqishethi nja yami uye lo mfana uyidisguisele uye uye uyafana naye thala bayafana-ke nawo namathathu no lo okubhig brother kunamathathu nasebusweni ya uzenzile nasebusweni wathe abangathi ladies house i-South Africa angazi isitori sakhona but ngathi kwaba khona waqongelelwa ngabona ngathi usethengelwe ngabona hayi baba i-South Africa inamandla yazi welcome thina imina nawe kuphela esinebhajana cause sike sathi siyacela lana sathi sicela ama-iPhone sathi sicela amateki sathi sicela ama-Timberland hayi bathula bathi namjinta kacelanga bamdabukela ukuthi wagejwa kuwena lapha kuPrada kwathiwa no akakwazi umuntu okanjena kulesimo osi-entertainile ukuthi abhodle indlala kwathiwa flat apartment fully furnished grocery kwathiwa exe umuntu ungathi uthanda ukwenza ibhizinisi yiliphi ibhizinisi othanda wathi uthanda ukopha abantu ama-tattoo okay ya unebhizinisi lakhe lama-tattoo awusithathe usise kuyibhizinisi lingalo mfana okuyi-Big Brother kwasiyaqopha ama-tattoo CMTV we are the best take us straight home ubani Mathabo ish hayi usikisha ngazi ukuthi ngoba ngiyakubuza ukuthi uMathabo leyo Mathabo ngathi u-cousin wakhe ngathi mawuthi ngathi nakhona akekho sure uthini manje angithi uma wami ungitshela kanjalo mina angimazi kahle uzomtshela Mathabo ukuthi asamfuni uzofocusa kumuntu wakho hayi uMathabo angitsheli naye at least okay bengidakiwe at least wena noMathabo khathi udakwini uyisebenzisile condom ya sisebenzile uTukulo unomuntu wakhe la and wena bakwazi ya Tukulo sho mlahle phela uzomlahla futhi ngamlahle imali beka la ne la nokhuluma ithi ngithi ne extra Tukulo and I'm sure uyazi nokuthi Tukulo ujola namona the uyisilima ngakhona Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. andile ngomunye umfana nje mistake